أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون أو ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. Elawu Allah abusise ukufunda kwezwi lakhe. Amen. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Cela Allah asivikele kusathane ongathandwa. Amen. Ma-Afrika nonke sicela ukunibingelela ngokubingelela okujwayelekile, ukubingelela okuletha ukuthula. Sithi nje assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngababingelela nawe shaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah. Ukuthula makube kini nonke nomusa nezibusiso zika Allah, umdali wethu, umdali wento zonke ube nani. Bafowethu namhlanje ngize nenye. Noma Sheikh size nenye namhlanje. Alhamdulillah. Ya, namhlanje size nenye. Subhanallah. Allah usenzela umzekeliso ngabantu abangakholwa. Allah wenza umzekeliso, wenza isibonelo ngabantu abangakholwa. Allah uthini? Uthi wamathalul ladhina kafaru. Futhi umzekeliso walabo abangakholwa. Ulaleleke umzekeliso ukuthi Allah uthi nina eningakholwa nifaniswa nani. Right. Kamathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a wa nidaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Unjengomzekeliso waloyo omemeza kulokho okungezwa. Umzekeliso womuntu ongakholwa uyafana nokuthi mayekhuleka umemeza into engamuzwa, angithi akakholwa. Umemeza into engamuzwa, okungezwa lutho, into engezwa lutho. Subhanallah. Then Allah uyaqhubeka uthini? Uthi summum, bayizithulu. Indlebe zikhona bayezwa kodwa bezwa Sheikh, bayizithulu lawo bantu labo. Okay. And then bukmun, bayizimungulu, bayakhuluma kodwa kufana nokuthi bathule. Subhanallah. Umyun, bayizimpumputhe. Ekugcineni Allah uthini? Fahum la yaqilun. Lawo bantu laba baqondi, umqondo awukho. Umuntu ongakholwa ufana nomuntu onjani? Ongaqondi, onganamqondo, akakholwa lowo muntu loyo. Okay. So manje Allah mayeletha iQur'an emhlabeni Sheikh. Kungani Allah angaqala ngokuthi alhamdulillah udumo lifanele mina? Kodwa Allah uqala ngokuthini? Iqra, funda. Why Allah ethi sifunde? So that sizoba nani? We're going to sharpen our intellect, our aql, umqondo wethu uzoba sharp. Sizohlakanipha, sizokwazi ukuhlukanisa between wrong and right. Yingakho Allah athi elinye igama leQur'an yini? Al-Furqan. Al-Furqan means a criterion, into ezokubonisa, ukufundisa ukuthi lento le right, lento le wrong, ukwazi ukuhlukanisa. Elinye igama leQur'an lelo. Allahu akbar. Uyayibona? So manje Allah mayekhuluma kanje ethi they are deaf, dumb and blind and abanangqondo. Lelo gama lelo lingitshela enye into. Yiko uzwa ngithi namhlanje zenenye. Umbuzo wami ke Sheikh, oqonde kumakholwa, oqonde kumaKristu. Njengoba Allah ekhuluma kanje ngabo, ethi bayafana nokuthi bakhuluma nezinto ezingabezwa. Ngoba lo muntu lo ukhonza uJesu. Mawumbuza ukuthi uJesu wayekhonza abantu, ayikho impendulo.
kodwa uthi uJesu uNkulunkulu. uNkulunkulu onjani obuye abe isikhonzi? Ayikho impendulo. Mawubuza amaNazaretha bathi uShembe uNkulunkulu. Bese uyababuza ukuthi uShembe yena wayekhonza abantu. Ayikho impendulo. Okusho ukuthini? Benza ngamabomu umthetho bayawazi. Exactly. Benza ngamabomu. Exactly. Ngoba alikho iNazaretha ezokutshela ukuthi uShembe wayengeyena umuntu. Akekho umKristu ozokutshela ukuthi uJesu wayengeyena umuntu. Manje umkhonza kanjani umuntu? Ngoba iBhayibheli lithi umuntu ufana notshani. uJesu ufana notshani, uShembe ufana notshani, uMndise ufana notshani, uLhanyana ufana notshani, amadlozi afana notshani. Bekwabantu bonke labantu laba. Manje utshani benze njani? Buyabuna. Njengembali iyaqhakaza ibune umuntu loyo. Akusho mina, akusho wena, kusho iBhayibheli. Okay? So yingakho alight abanangqondo, abasebenzisa umqondo. Okay? So umbuzo wami enginawo obheke kumaKristu. Nanti iBhayibheli. Yalibona Sheikh nanti. Ngiyabona. Ngiyababonisa nanti elapho, right? Kuthiwa uMoses uyena obhale incwadi ezinhlanu zokuqala ze-Old Testament, which is uGenesis, Leviticus, Numbers, Deuteronomy and Exodus. Okay? But zonke le ncwadi lezi zibhalwe ubani? Zibhalwe uMoses. Okay. Right. Umbuzo ke manje obhekwa amaKristu. Obhekene namaKristu nanku. Exodus 2. Exodus 2. Bheka Sheikh ukuthi ibhala ukuthini? Ukuzalwa nokukhuliswa kukaMose. uMose uzalwa ku-Exodus bani? Exodus 2. That means uGenesis 1 to Genesis 50 uMose akakabikho emhlabeni. Uzoza ku-Exodus 1 uMose akakabikho emhlabeni. Uzozalwa kubani? Ku-Exodus 2. uMose wayibhala nini incwadi kaGenesis engakabikho emhlabeni? Wayibhala nini incwadi kaExodus 1 engakabikho emhlabeni? Phendulani ke makholwa, umbuzo lo obheke kini. La sizama ukunipruvela ukuthi uAllah makathi umqonda nowusebenzisi. Ngamampela nayi iproof yokuthi umqonda nowusebenzisi ngoba nikholelwa entweni engekho nazi kahle ukuthi ayikho. Ukungasebenzisa umqondo lokho. Sibuye size encwadini yamakhosi. Incwadi yamakhosi mangabe uyifunda. Amakhosi okuqala isahluko 11. Amakhosi okuqala isahluko 11. Ivesi ubani? So iqala nje lapha ku42. Amakhosi okuqala, First Kings isahluko 11, ivesi soqala ku42. Lalela ukuthi thini? Isikhathi uSolomoni abusa ngaso eJerusalema phezu kukaIsrayeli wonke sasiyiminyaka engama40. He ruled for 40 years. uSolomon waba inkosi for how many years? For 40 years. Right, lalela. uSolomoni wayeselala koyise, wembelwa emzini kaDavide uyise. uRehobowamu indodana yakhe waba inkosi esikhundleni sakhe. Wenzani uSolomon? Washona. Solomon. Right? Lalela. uSolomon eseshonile. Lalela njalo maKristu. uSolomon eseshonile Sheikh. Okay? Bheka ukuthi sikuphi manje? Amakhosi nawo. Amakhosi, yabona? Amakhosi okuqala, amakhosi esibili. Right? Kwadlula iziKronike 1, iziKronike 2. uEzra, uNehemiya, uEsteri, uJobe, amahubo. After amahubo, izaga zikaSolomon. Wayibhala nini udala washona? Phendulani maKristu. Izaga uSolomoni wazisho nini noma wazibhala nini? Ngoba uSolomoni ushone encwadini yamakhosi. Okay?
sidlule lapho akagcinanga lapho kube umshumayeli kube isihlabelelo sezihlabelelo ezika Solomon futhi lezihlabelelo zezihlabelelo wazi huba nini uSolomon lezihlabelelo zezihlabelelo wazibhala nini izaga isihlabelelo sezihlabelelo ngoba uSolomon ushone nini ushone encwadini yamakhosi ingakho ku Allah ethini abanangqondo bakholela entweni abangayazi abanganaqiniso layo ukuthi iphumaphi akekho umKristu namhlanje Sheikh ongakubonisa iBhayibheli lesiHebheru akekho umKristu ongakubonisa iBhayibheli lesiGreek so yonke into abayikhulumayo bakhuluma yini inzwabethi batshelwa amaRoma yiwo la amaRoma ababhayizisayo Sheikh phendulani ke maKristu ukuthi lento leyo ukuthi uMose wabhala incwadi kaGenesis nencwadi yokuqala kaExodus uyibhale nini ngoba uMose uzalwa kuExodus 2 uSolomon wazisho nini izaga wayibhala nini izaga nesihlabelelo sezihlabelelo ngoba uSolomon uyafa encwadini yamakhosi okuqala awesibili amakhosi Solomon akasekho emhlabeni sengathi umdala ngasivula ingqondo asivula amehlo Amen. Asivula amehlo. abantu bakithi badukisiwe Sheikh abazenzi abantu bakithi balahlekisiwe amaRoma namaJuda okwethu ukuthi njani sibanikeza umlayezo owenzani ozobavula amehlo ukuthi vulana amehlo umdala uyanithanda uthi phumane ebumnyameni nize ekukhanyeni nibone iqiniso njengoba linjalo njengoba isho incwadi kaJohn 8 verse 32 ithi niyakulazi iqiniso bese liyanikhulula Amen. abantu mabazi iqiniso bese liyabakhulula anything Sheikh ofuna ukisho sesivala inshallah okunye esithanda ukuthi sikuqonde egameni kaMusa egameni kaAllah noMusa onesihawu amen ekuthanda ukuthi sikuqonde ukuthi bonke laba okukhulunywa ngabo okanye masithi laba umfundisi wami ekubike ngabo bonke labaholi abayinkonzo zanamhlanje zamaKristu uma ngabe kuwamaprofeti labantu kungani bangazi ukuthi ilisi yabo because the only one ilandlord iyodwa le umdali umphathi wayo yonke universe emhlabeni nangaphansi komhlaba nangaphezulu komhlaba nokungaphakathi komhlaba nangaphezulu komhlaba so umdali uthi uma kufika isikhathi esekukhumbulile ngaleso sikhathi esekukhumbula umdali usuzohamba emhlabeni ubani angasho umunye umbuzo loyo enguvezayo ukuthi ubani ongasho ukuthi isikhathi sokuthi ahambe emhlabeni sokuthi akhumbule umdali esiphi eliphi ilanga noma esiphi isikhathi so engizama ukusho ukuthi there's only one landlord uma uhlala mangithi uma uqhashile uhlala la uhlala khona endaweni uqhashe endaweni uma uhlala kuba nomnikazi wendawo lo ohlala khona lo ubhadala kuyi-rent and uma wenza ilisi nayo uyazi ukuthi ilisi yakho iyaphela ngosuku lunje but ngithanda ukuthi ngathi ngasitshela bona labo abaziyo abantu bazi kakhulu ngomdali amaKristu basichazela ukuthi bayazi nanga ilisi or mhlambe ngosuku lokuthi ilisi yabiphele yala emhlabeni ubani ongachaza ukuthi ubani uzawushona nini okanye bona labo ababaholi bamaKristu basitshele namhlanje ukuthi bona bazawushona nini lokho isuku lwabo lokuthi bazawushona so yiloko kubonisa okunye ukuthi kumele sivule kamehlo ukuthi akekho omunye ongazi imfihlo kaMdali imfihlo kaMdali ikuye yedwa siyabonga zobe siyasikhohlisa uma ngabe khona ongathi uyayazi imfihlo kaMdali alhamdulillah jazakumullah my brother Allah taala increase nawe knowledge nama increase knowledge aqala afundise thina kuqala aqala ehlisele umusa wakhe kithi kuqala before umusa wakhe uya kwabanye abantu uqale kithi kuqala then Allah asipha amandla alule nolimi lwethu ukuthi mangabe sikhuluma
abantu basizwe ukuthi sithini ngobukhulu bukaMdali. Amen. Sengathi uMdali-ke angasipha amandla, nabo abalalelayo amavidiyo wethu nabo sengathi uMdali angabavula ingqondo, abavula amehlo, balibone iqiniso, baphume ebumnyameni bazohamba ekukhanyeni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.